Sanibonani ninjani, welcome back to my YouTube channel. So today we are speaking about uSiyacela Dlamuka lo wesincane lengane kwiMoja Love oshade noThando abahleli le olunduni mahlikihliki. Ayike siyazi ukuthi baneyinkinga vele emshadweni wabo nje uSiyacela wazi washona ubaba wakhe uDlamuka embiza ngesithuphethu ngoba engakwazi ukucabanga. Okusho ke manje usevele wa-introduce intombazane noma ke intombazane izintroduce yona ku-Instagram, abasesemathandweni, abasathandani, ugel uyajabula impela nje uzibona ukuthi hayi utholile isithuphethu. Shuthi ke caca isithuphethu asikho ngoba intombazane uhlala eThekwini futhi ufunda lapha eUKZN. Kuyacaca ukuthi ke uMaNtuli Ndini lo naye kodwa ngasusijabulela ukutrenda ke nje ngoba useposte into engaphele epost uSiyacela asaze ukuthi uThando ukuphi usho kuyacela phela ukuthi uThando uhlele emakhaya nengane. And uSiyacela have said so many things kuThando ezingekho right nezimhethayo sho umntana abantu. And siyakhumbula ukuthi wazwagcina esekele ngisho esikoleni wazala ingane ke kwashona uDlamuka, so baphila ngemela kaMoja Love. Makuphela le show asazi bazophila kanjani. Ugeli ke yena hayi usemathandweni nje uyazidansela kumnandi impela, uhappy nje uyaposta ujela noSiyacela usho ukuthi uSiyacela usazenze eThekwini njengamanje uzobona i-love of his life. Guys, if ungayoningana kaMseleku uSiyacela, let me come back with the what's his name, Mpumelelo stories, because child no ways.